Siyabingelela ubingelelo baba udokotela baba wesizwe baba uJabulile Mfana Mhle njengekhehla umzukulu wamancingisi. Namhlanje sinomelaphi wendabuko uzosikhangisela umsebenzi ayenze ngawo. Uzocela ukuthi azethuleke bese esho ukuthi ke yini asiphathele yona. Khehla awubekelela. Obekelela ubaba uNdilongo. Bathi uMakhosi Ndilongo xa bembiza. No ikhaya leFlex staff. Emampondweni ndilempondo emama Dodotela. Okay, 0638152660. Yaba ni number. Yeah, inamba yami baba Dodotela. Number isenza 0678853091 kuseyakho na. Yeah, inamba yami ngitholakala kuzona zombili. Khehla. Sigcina ukubonana wakwakhuluma ngodaba lamafutha emali kodwa wawakha phezulu. Ngizokucela ke sibuyele kuloko before sikhulume izinto nje ezibalekile. Baba Dodotela inkinga zamali eziningi. Izinto ezenziwa ngemali futhi isiningi sisiza abantu. So amafutha emali ngokuwasamba lamazwe sihamba wona indawo esihamba kuzona sigcina sesiwazi ukuthi sithola izinto sokusiza abantu. Masizakala thina kumele nabo sibasize nabo bakwazi ukuthi baqhubeke nempilo, ingabe impilo iqhubekela thina kuphela. So amafutha emali ayasiza kakhulu. Umuntu uyathanda mayogembula uyakwazi ukumsiza. Futhi uyakwazi uwasebenzisa nje. Kuba khona ukuthi indlela engitshela ngazo ukuthi uwasebenzise kanjani ukuze ungabheki indlela eyodwa. Indlela imali mayingene ngendlela zonke. Yeah. Ikhafula nisakhuluma ngazo mhlawumbe nisazazi nisaziphatha nje izikhafula. Baba Dodotela kakhulu. Ikhafula ibalekile kakhulu. Hayi sayisebenzisa impela. Siyasebenza. Futhi ke okubalekile ngoba esikhathi esiningi abantu abaningi abasakholelwa kakhulu kwezikhafula kanti silande emuva lapha emandulo lezi khafula zasemandulo ngendlela ezikhuwa ngayo. So umuntu uyakwenzeka athi unesikhafula kanti indlela asakha ngayo nendlela asikha ngayo ngoba manje kunelanga ilanga kufanele kwazi ukuthi mosishaya ebusuku lo muthi ozobe ugayile kufanele kube khona umuthi owenza ebusuku. Mosishaya emini kufanele kube khona umuthi ofakile okay emini. Mosishaya ekseni kufanele kube khona umuthi wasekuseni ukulandelana ngoba ilanga ngoba lijika nje lize liyoshona. Ukuthi mshaya ekseni mshaya emini mshaya lishona ilanga sebusuku. Kufanele kube isihlahla somuthi leso suku usenza usikha esinesikhafulo siround ngendlela yakho ngeyikhathi nangalesikhathi usishaya ngaso. Okay, bengifuna ukuthi ngikuthinte le yamafutha emali kodwa ke sekufika lento ukuthi ngeke ngizwa bekhuluma ngesimonyo semali. Ukhona into ongayisho ngayo? Yeah, sikhona isimonyo semali baba Dodotela. Isimonyo semali sisiza kakhulu thina abantu abasebenzayo. Abantu abasebenza osebenza emlungwini. Umlungu wakho uzakuthanda nizwane naye. Kumele ube naso isimonyo semali ngoba phela imali siyithola kakhulu lapha ebelungwini. Kodwa ke na kwabanye abantu osuku uxhumana nabo abanezimali kufanele kube umuntu ozwana nabantu abanemali. Lento yemali yafuna ukuthi sike sigcile kuyona ngoba abantu basingakhuluma nje okunye but nasesikoleni kwakufuze sifundiswe indaba yemali. Uyabona konke. Ake sibheke ayikho into onayo mhlawumbe umuntu ongathi akageze ngayo imali noma agezele yona imali. Yini oyihlelayo lapho ukuthi umuntu bengabe ukuthi umakhela induku but yokugeza ngayo imali noma efuna ukuthi imali into ezomenzisa yini ongamnika yona? Baba uDokotela kubalekile khona umuthi ogeza ngawo nje wemali. Inhlanhla yemali nje. Funeke nje imali kanti imali esikhathi uyayibolekisa. Imali wenzakala uyamnika umuntu le mali ozokugeza ngayo kwenza njani? Hayi ngiyamakhela nje umuthi. Hayi uzomnika imali? Hayi khona imali eциceleni engizokwazi umhlanganisela yona. Okay. Engimnika yona ukuthi hlanganisa le mali faka le mali lo muthi ugeze ngayo. Okay. Khona imali nje asenzayo.